Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewo. Sanibonani babukeli, kusaseyilo i-champion leli. Siyaphinda siyahlangana futhi kuyo iMafikeng hawu amanyala. Kuba yilelo dlanzana-ke eliba nesibindi sokuzovela ngaphambili nawalo amanyala, kwazise nawe phela ungaba naso isibindi sokuthi Uzovela nawakho amanyala ngoba phela kuyimvela kancane ukuthi umuntu kube wuholokoqo lwentshebe noma uholokoqo lwebele engakaze abe nawo amanyala. Bayabhala-ke abantu. Bayabhala abantu basenekele iy'ndaba zabo njengoba zinjalo, sibese-ke nathi sesiyanenekela zona zinjalo. Nanamhlanje ke senekelwe mangingachithi isikhathi. Eh mangingachithi isikhathi. Sanibonani eMafikeng. Ngiza nodaba lana. Udaba lamanyala. Uyabona utshwala? Utshwala ngiyabuzonda. Utshwala ngiyabuzonda. Bangihlukanisa nodaba. Yonke into esiyenzayo, cishe yonke into esiyenzayo eyamanyala. Umsuka utshwala. Yonke into esithi siyicabange eyamanyala, umsuka utshwala. Sangena emanyaleni siyindlu emnyama ngenxa yotshwala. Utshwala babukhona nasendulo kodwa babuphuzwa ngendlela e-right, buphuzwa abantu ekufanele babuphuze. Sangena emanyaleni siyindlu emnyama. Hey, ngake ngathi ngihambile ngisaya empuzweni, ngangingamshiyi-ke eh owakwami manje empuzweni ngangihamba nomuntu wami imnandi-ke leya nto yokuthi uma unomuntu kube niyaphuza nobabili kodwa ngathi uma ngiyibheka ngabona ukuthi imnandi eziwuleni kuphela akekho umuntu ongathi ephilile eh aphuze nowakwakhe kumele abe khona ongaphuzi kumele abe khona ophuzayo Ngingasho ngithi at least owesilisa makuwuye ophuzayo, owesimame angaphuzi. Ngoba makungathiwa kuphuza owesilisa kuphuza owesimame, lelo khaya ngeke lize liphumelele. Mengabe sebeshadile bayohlukana. Mengabe besakothandweni bayohlukana. Manisothandweni nje uphuzo oludakayo kumele lidlalele kude. Noma ubaba ephuza aphuze ngengqondo. Kwakude kudala vele-ke into yokuphuza kwabayabantu besilisa. Ngathi-ke ngihambile noDali sike endaweni yempuzo. Yazi endaweni yempuzo umqondo wakho uba kule nto ephambi kwakho. Mengabe ubheke le ubona lokhu okubonayo. Umqondo wakho ulapho ukuthi emva kwakho kwenzakalani esayidini kwenzakalani awuhlangene naleyo. Ngaske ngabona enye intombazane yayirawundi kamnandi engayithanda. Ngithi uma ngithi hawu le ntombazane erawundi kangaka madoda. Hhayi ngivane ngiye kuyona. Sengikhohliwe ukuthi kambe ngihamba nomuntu wami. Hhayi intombi ivane ingithambele. Yimi lowo sengiyayimunca. Sengiyayimunca. Kanti uDali nange ungibhekile. UDali wayengayi kakhulu-ke empuzweni wayiya nje kancane. Ngezwa ngempama mina seqhuma edlebeni yangivala idlebe. Ngithi hayibo kwenzakalani? Emqondweni wami ngathi ngishawa umuntu wakhe lo sisi engimmuncayo. Kanti ngishawa owami umuntu. Mm. Ithe mayiqhuma kanjalo impama ngasho ngathi hawu. Hawu Nkosi yami kanti yini kangaka? Ngibuza ungishayelani yini mangithi hawu dali. Athi wenzani? Wenzani? Hayi nangempela-ke bese sekubonakala ukuthi umcimbi mawuchitheke-ke manje. Sibe sesiyahamba. Hayi masifika endlini ibe ingxabano enkulu-ke nangakusasa kudlula amalangana engikwatele ngixolisa agcine sengixolela axola. Siphinde futhi ngelanga siye endaweni yempuzo futhi. Fike nakhona ngibona abantu umuntu o-round ngiyabathanda-ke abantu aba-round-ke mina nkosi yami. Eh mangichaza kumuntu o-round ngichaza umuntu owakhekile ohips lakhe osibunu sakhe, ofiga yakhe, oflat tummy yakhe, omabedlana amancane angekho makhulu. Ngikhuluma ngalowo muntu ngimbone. 1 2 1 2 sengiyazi ukuthi umkami uyayishisa impama. Ayi ngifike ngikhulume naye sivumelane sijikele. Masijikela ngifike ngimbhekise le, uma ngimbhekisa le siqhamuke lesilima sakwami. Sifike singivuthele sesikhulule iqhoks sifike singishaye ngalo la phezu kwesinqa engangithi ungiphula i-spinal cord ngithi yes yes ngikhala kakhulu ngithi yini ngitshela ukuthi lo muntu phela othanda nalo muntu engenza na umkhuba athi uqalile futhi sowuphinda le mikhuba yakho kanti yini inkinga yakho wena uyangixhaphaza wena ungithandi sengiyamthulisa ke manje lona nangoku useyakhuphula unyusa izinto abebaleka sengithulisa lona wena ungithandi mudala ngiyibona le nto yakho awungicabangeli wayi uma ufuna izinto ungangitsheli sigoduke esiyozenza ayi sengiyaxolisa ke lapha isimaye maye ayi kwaba yimpi enkulu ke le yathatha 3 weeks wonke hayi mara ekugcineni sabashaka la ngaflopha khona-ke kusho ukuthi mina ngiphinde ngidlalele elinye iqembu kanti ngizabona elinye iqembu engilithandayo ngithanda labafana abangenantshebe laba thola ukuthi umfana akanantshebe eh, uyabukeka futhi ukuthi naye uthanda ukuba ukuba roundanyana hhayi-ke ngiyadila ngabo-ke labo bafana labo ngimbone okumfanyana ngiqhwete hayi kulahle nawo ngikujikelise Hhayi wafika ngixova udaka umama ngixovela ukwakha indlu wafika ngixova udaka umama wafika ngixova udaka waveni wafika wangithinta ehlombe wathi sengiyahamba angazi noma uzangithola ngisekhona yini because ngiyothatha izinto zami hayi lapho ngazama ukuncenga wabe yahamba hayi ngambamba hayi sahamba hayi nangempela uma ifika waqoqa izinto wafonela usisi wakhe ukuthi ucela azomlanda Cha usisi wakho wafika ngemoto wazomlanda wahamba naye. Ngazama ukuncenga hawu nabosisi bakhe babengifuthekisa bethi hawu ngimchithela ngamantombazane ngize ngimchithele nangabafana ngidakiwe yini kanti kwaba sihlukana kanjalo. Lento yamoshwa yini utshwala. Uba sasingekho etshwaleni kwakungeke kuze kwenzeke leyanto. Utshwala angibufuni kabi. Ngabiyeka kusukela lapho-ke utshwala. Angisabuthinti isidalo manje. Ngiyabonga.